ngicela imali or anything engakwenza ukuthi ube right kulesimo ngifuna yena. Ngimthusi wena una intombi. Wawungekho sithandana nani. Ngicela unishiye ngicela ukuhamba. Sinibingelele kuhlelo olushashaya esilibiza ngokuthi silungisa umjolo. Khumbula ukuthi lolu hlelo litholakala kwi-channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Kanti futhi kuyona le channel bekunama shows amaningi ahlukahlukene njengoba kukhona nohlelo luthi Umjolo is a scam whereby abantu abaningi kade besibhalela inkinga zabo befika live kwi-studio sethu bezokhuluma indaba ezithinta umjolo. And sibonile ukuthi besithola ama-emails amaningi abantu abaningi bephawula and abanye befuna ukuyiphawulela futhi ukuthi ngempela kwenzakalani kwamanye ama-guest esike saba nawo. Mhlawumbe nawe wakwazama ukusibhalela kulula kakhulu ukuthi sithumelele i-email it's umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. By the way, gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Hlala ke lapho usubscribe, ulike, uphinde ushare khona uzokwazi ukuthi kwenzakalani ngeshow yakho namhlanje while sakucheckela ama-guest esiwaphethe namhlanje. Sanibonani, Dumelani, Thobelani, Abisheng. My name is Lungilanga, intombi yekhethelo. Abaningi babiza nge-first lady. Intombi enhle nje kusho ihlobo zolwandle. Enomoya omuhle nothando. Yonke engayisho nje. Ngokuzalwa ngizalelwe eMchalume, ngakhulela khona, ngafundela khona. Ngabuya ngokuzofunda amabanga aphezulu la eThekwini, la sengibased khona manje. Ngumuntu othanda ukuhlala ukuspend isikhathi nabangani nomndeni. Ngiyathanda ukuphuma kwenza ama-tour into engiyithandayo and also okubalekile ukuthi nje ngumuntu wencwadi uthanda ukufunda ama-novels nokubuka ama-movie especially romantic movies because ngumuntu othando nginothando nesineke and anginayo ingane. Ngiyabonga. While sabheka ukuthi intombi usiphathele namhlanje nanokuthi istory sakhe sihamba kanjani wena into ongabuyenza ilula kakhulu ukuthi ungabuzama ukuthi sithumele i-email address yakho na usishele indaba zakho noma indaba ezithinta umjolo wakho noma la ubona khona ukuthi kumele usikulungisele khona kulula kakhulu okwenzayo sithumelele i-email ku umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. While njengamanje sihamba sentombi wena kulula kakhulu ozobukwenza subscribe, like, uphinde futhi ushare yona le channel shwabangani bakho asambe siyobheka ukuthi indaba zomjolo ziphethe namhlanje. So ngibhalele la umjolo ngenxa ye-video engibonile kwinkundla zokuxhumana lapho kade khona umnqobi umhlongo ekade ekhala intombazane eyamphula inhliziyo yamyuza wabala nje izinto eziningi kuyona leyo video leyo. So lo ntombazane kuyimina noma engashonga igama lami engangidalulanga kodwa ngibonile ukuthi ukhuluma ngami lapha. So ngibhalele la isilungiso somjolo because ngifuna ukuxolisa kuyena ngento eyenzeka and ngikhombisa ukuthi ngisorry kangakanani kuyena. I even bought him this gift ukuthi khombisa ukuthi I am really sorry. So mengathokoza kakhulu if ungahlangana naye ngihlale phansi naye sixoxe silungise lento le. Ngibona ukuthi singalungisaphi ikuphi la ngekulunge khona ikuphi la kuzolunga khona. Ngingathokoza kakhulu if ungathola lelo thuba lelo. Namhlanje on the show we are joined by umnqobi okuyena sobe sikhuluma naye namhlanje. Sazi kabanzi ukuthi ngempela mawukuthi angathola ithuba lokuthi abe nomuntu owameheza noma abe nomuntu abahlukana besamthanda. Yini angayenza mase bahlangane namhlanje? Mnqobi masikubingelele mfethu namhlanje on the show silungisa umjolo. Ngibingelele bhuti wami. Ngiyajabula abafukuzwa ngakonje. Bingelele nabalaleli ekhaya. Okay.
Mfethu siyajabula usibe nawe namhlanje. The last time kade sinawe cha kwangakuhle kakhulu because wakwabhalela kwenye ishow yethu esibiza ngokuthi umjolo scam whereby wa mention izinto eziningi ezenzeka kwi relationship yakho ophuma kuyona. Mhlawumbe ukukhumbuza nje umbukeli ongatholanga ithuba lokubuka leyo episode. Mhlawumbe na umbukeli ungahamba uyochecka lapha kwi channel yethu ethi Umjolo Show ufike uchecke nje ama episodes asedlule ayona lapha umjolo is a scam. Mfethu kwenzakalani lapha usichazele nje unikeze umbukeli lesasithombe. Bafofo. Osho ukuthi ngingachazela umbukeli ekhaya ukuthi njengoba bafophela ngabhala futhi kusiqephu lesesidlule ngangibhalele umjolo scam yabo ngoba bafunga ngihlukumezeke kakhulu angazi noma ukhona Sure. ngangihlukumezeke kakhulu phela ngayo untombi mfowethu ukuthi ababukeli abakaze babona la ngihlukumezeke khona bangalapha kumjolo show ngikhona lapha ngichaza phela mfowethu ngokuhlukumezeka kwantombi untombi shuthi lo ngangizwana naye lo uyena ke wangihlukumeza ke mfowethu Ukuhlukumeza kanjani untombi mfethu nihlangana kanjani mfowethu njoba ngangichazile ukuthi njoba okuningi njoba ngisho ukuthi ngakuchaza kakhulu lapha kodwa ngizothi ukuthi iqephu mhlawumbe kwabangakhonanga ukubuka kulokho okudlula futhi mina ngeke ngahlukunyezwa untombi ekukhuleni kwami yabo untombi shuthi yena lo bengiswana naye futhi ungihlukumeze ngokuthina nabafo shuthi kwenzeka futhi inkanyezi yakhe yabona izimo zakhe kwakusekhanya endleleni zakhe yabo sho ukuthi wayeseza ngapha edolobheni ezofunda ke esezofunda kanjalo bafuna kade uzohlakala nekhehla shuthi la madolobha la ekhehla elinemali yabo shuthi la ngihlutha kanjalo ekhehla ke ngasala mina le mafarm lapha nenkomo kanjalo mfethu asithi untombi mhlambe wayibuka le episode edlule and wathola ithuba lokuthi yazini othi ngihambe ngiyokhuluma naye umnqobi noma khona engifuna ukumenzela bona umnqobi kuthiwa nje manje sikunikeza i-opportunity yokuthi uhlangane nontombi niphinde futhi nikhulume nibe ndawonye ungeza kanjani Sheyo ukhonza ukunqola umthetho wakho sure uthi ongiphindela ukuthi baya ngizwa kahle phela njengoba ngachaza mina mfethu sengayilimalela nasekhanda manje umuntu unokhuluma nje ngimbuke ngikazi noma uthini bafo ngithi kuwena bafo untombi wakulimaza ekuqaleni njolo and i-relationship yena ayihambanga kahle ayibanga and now untombi wabuka leya episode owawuyikhalela kuyona and she's willing to come here kuwena nizokhuluma noma mhlawumbe kukhona afuna nikulungise kwi-relationship uthole i-opportunity kanjalo ungenze njalo sengaqhubeka accept untombi noma ungathi hayi no lo muntu wangihetha kakhulu bafo ma ukuthi nami ngiyakuzwa mfethu phela mina umgcina kwami mfethu ngamgcina ephuma lapha ekhaya ngesikhathi engitshweni usakuphele manje nawe umuthi mengasafika bafo njengoba mina sihleli nawe nje la maye le nkulumo yakho mfethu angazi umbuzo wakho ngawuphendula kanjani kungcono ukuthi mhlawumbe uthi mengase nanga untombi maye angazi ngizothi ngiphendule ngithini bafo ngoba ngisihlalele nje nawe la kanje yabo okay but before we get there mhlawumbe engifuna ukuyazi ukuthi mase ngikunikeze ithuba lokuthi ube nontombi again ngeke uzithole mhlawumbe umlimaza uba nemibuzo eminingi bafu ibambela ufuna ukumshaya ngezinto akwenza zona webafu umuntu webafu angithi unaye lo ohlekisana naye lo ishoba bafu ngelilodwa nje ngiyibuzela mhlawumbe wake wacabanga nokumlimaza lo wakho nje no nami nginjalo ke bafu ngingamlimazela phela mfethu untombi anginantombi yabo kuyimanje uyabothi ungalimaza umuntu kuyimanje akho ntombi ngoba vele ngazi ukuthi untombi noma ngingazi ukuthi ukephike nezinkalo ayikho into engamlimaza yona bafu ngoba lo muntu mfethu uyona yonke into kumina mfethu mfethu kubuye kumchazeza umuntu right untombi at the same time wakuhlukumeza kakhulu iziphi mhlawumbe izinto ozithandayo nje ngayo noma uzithanda ngayo untombi ongasimase uthole linye ithuba ukuthi ya labuye ubambo lami bafo mina ngangibona umfazi ukuthi manje mfethu kuningi engangikubona kodwa untombi uyazi ukuthi yabo untombi la ukhona ntombi mawukuthi uyangibona sithandwa sami ngiyazi ukuthi wathathwa ikhehla nawe ungaqondile imali engangenayo mfethu mfethu leyangane mfethu mfethu mina ngazi mfethu elelwa ngisho amagama mina ngazi mfethu okay mfethu I know angazi
kuyazwakala mfethu. Usithembisile ukuthi mekuthi uthole ithuba lokuthi untombi abe la, angeke uzuphakanyele umoya, angeke futhi uzumhlukumeze, Hhayi. angeke futhi kuze kufike la ukuthi uzumshaya. Hhayi, Mhlawumbe sizwe nalo isayidi lantombi ukuthi yini yamenza enza yonke lento ayenza kuwena, nanokuthi nifike kanjani la nikhona namhlanje. ngabe ngimshayela nje Hhayi, bese untombi. Hayi, mfethu mosho njalo kulungile. Mbukeli njengamanje siyamlanda kuntombi simletha la ukuthi-ke le ndoda ikwazi ukuyikhulumela nawe ngoba kuwe ngazi ukuthi ayisithembi kwayithini. Mfethu uyasho ukuthi uyasithemba le ntombi. Yebo, ukhanza ukuncokala umthetho wakhe. Okay. Akudlalwa kanjalo, yazi wena. Wena, I know. wena wawuhewe. Mfethu sinethimba ke sisebenza nalo okuyilona elizosilethela la untombi elizokwenza isiqiniseko lokuthi she's protected, she's safe and usezandleni ezifudumele. Anisondele ngapha ke sibone ukuthi ikhamba kanjani. Akuyena ntombi wakho lo baba. Ntombi. Sithanda sami. Uyena. Oh, bafuna impusaphi lo muntu. Ntombi. Hawu sithanda sami. Hayi ngabambana, ngabambana. Bafo. No. Uyena. Ya, yabona namhlanje njengoba kade sesho ukuthi sikutholelile umuntu Bafo. wakho kade umfuna nangu ukhona namhlanje mfethu njalo. Bafuna impusaphi lo muntu bafo. Uyabona ukuthi yena untombi kodwa lo Sithanda sami. Khululeka. Bethe mawume, khulile ungakhathazeki. Nakhumbula ngesikhathi ngibhala bafo. Uyena kuntombi nimvusaphi intombi uqhamukapi wena? Bendibuye ngazi ukuthi usakuthanda ukuphathele negift mengicabanga because yabo khona into esa-gifts la. Hey. Uyena. Ima. Angithi usithembisile ukuthi awuzolwa awuzoba over excited futhi awuzokwenza into ezokwenza ukuthi isikhathi Kamgcinane nentombi. Bafo. Uyena ke yabo lonke angixoxa ngaye lapha komjolo scam. Ngithi wangihlukumeza kodwa ukumbona bafangazi ukumbona kuvele kwenzeni kumina. Nivuna uqhamukapi wentombi usho. uyayithanda le ntokazi Uqhamukapi babuniwe nimvusaphi? ntombi Uphumaphi? I'm not okay if ngibona i-reaction yakhe njena. mengabe ubona umuntu owethandana naye ekulesimo lesi and kule situation ngoba ukhala ngokuthi wena unjenje wena kuthini ukuphawula kwakho Ngizizwa ngiyisola. Ngiyayisola. Uqhamukapi Ntombi? Sola. nanku umbuzo Uqhamukapi? Ngihlala khona la eThekwini mfethu. Hey, ungagcina nje uphuma lapha egumbini lami ngaleso sikhathi. Bafuna imvusaphi lo muntu awungichazele. mfethu angivele ngikwenzele izinto zibe lula yabo angivele nje ngikunike opportunity ukuthi nikhulume nobabili but wenze isiqiniseko sokuthi awumthinti because uyabona ukuthi Ngiyabona imvusa ngiyabona. so akunike ithuba lokuthi ukhulume naye ngizwe iside la ntombi because wena usungitshelile iside lakho right and untombi usibhalele namhlanje because wabona ireaction yakho wathi no ufuna ukulungisa amaphutha untombi la namhlanje ngoba uzolungisa amaphutha Ngingabonga bafo mengasilungi nje lento yethu mfethu lungile Ntombi nangu umnqobi Ngoba sanda sami yaphila nje man. Ntombi yami Ntombi yekhethelo yami qhubeka nje mama useza kahle Ngibhalele umjolo show because ngifuna ukuxolisa kwena ngento eyenzeka phakathi kwami nawe akuphelanga kahle. hayi Azange kuphele kahle and ngine show ukuthi usizo uyalidinga ngisimo engisibonayo njengamanje yadinga ama counseling yadinga itherapy ezokusiza lesimo kusona. yabo kubuye ngazi ukuthi khona usizaza nalo khona i-counseling la khona ama-therapy eza nawo bafo ngamgcinane noNtombi hey manje uphi lo mkhulu wakho phela bafo njengoba ngikutshena kunomkhulu ahlangana nawo le madolobheni lo unqesi uNtombi ngiyamazi manje lo mkhulu angisazi isimo sakhe Awuyibambe lapho ke umkhulu ke iqhamuka phi? lo mkhulu phela lo wangishilele lo mkhulu esasembona izithombeni ugonene naye Ngize la ngokuxolisa uzokhuluma indaba zomkhulu. cha uphi Phambi kwabantu abantu bathini bathi nathana nomkhulu? hayi kulungile manje imake ngakugcinani bafo ngiyabonga mfowethu ungilethele mfowethu yabona bafo ngikhula iyona intombi yami le ebengaziwa ngayo yona le manje njengoba seningilethelena uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu
Hey, ngiyabonga Nkosi. Mfethu usho ukuthi nikhulu anifunda ndawonye ayikho into ade ungamenzeli yona. Uyena ukumthanda, untombi umnakekele. lo benamasoko ezinjalo. Ayi futhi angikho la. Uyena intombi yabona ngesikhathi ngizo kumjolo we-scam. Iyona intombi yami le. Okay. Nayi intombi yakho mfethu ikhona Mfowethu. and ayiqedanga kahle ukukhuluma indaba yayo. Ne-gift asikaboni kukhonani because uyiphuthumile. Oh. Ake sizwe ke iside la ntombi manje. Okay. Ntombi. Okay. Nangu Actually ngiphathele igift yakho. Ngiyabonga. Izinto Cha uphethele mina nomona. Athi nibuye nomona. izinto Yami lento ephethwe la. Hey. Alungineza ithuba phela ngikhuluma. Yo. Izinto othe wayikhuluma lapha zingithintile kakhulu. Ngabona ukuthi ku right uthi nami ngiyobhalele abantu bamjolo khona bezwe lento le. Eh abayilungisa. Ngifike nesisombululo ke mina sokuthi ke kuzomela ubone i-counseling. Ikhansela oma. Hayi shinto zamakhansela. Ukubona nje It's a ntombi. counseling, not a counselor. Ngisho zona sithanda sami. Ngiyabonga ukuthi ungibhalele lutho uzongithole. Ngiyabonga. Manje ungiphathele Namanje sawumkhaya. uphathe uphetheni lapho. Phethele Android yakho ngithengele yona eqaleni. Aw. Awu. Mantu. Okay, ifona ekuthengele yona. Phone ayengithengele yona le. Okay. Angithi ubalile uthi yonke into ayengenzela yona. Ngiyaqala ngiyabuyisa ke. Imali ngizoyisenda. Imo intombi ukahle la uphilile. Bafuna nzeni untombi manje. This Mfethu guy. kanti wena Oh my God. khona amaphutha wawenza mhlawumbe wenza ukuthi untombi azancamela Iqhude, siqale lapho nje iqhude nje. Qhude. Ngikhuba yeTheku-ke. Yabona abafundi njengoba bengichazela. You never satisfied me when. Ntombi. Awukaze. Ntombi ungenelwe yini? Ngokufike lapho nje awukazi. And le mali lo ngineze yini incane. Akuyona imali ongazi ukuthi ungifundisile uzume ngokuthi ungifundisile. Sana sami njengoba ngangihlezi ngwasha amashit lapha futhi akusiza izinto I zokukhula. really appreciate that. I really appreciate that. Ntombi. Ngiyappreciate. Mengabe Ngiyappreciate lonto leyo. Bafo kahle bafo nawe-ke. umenthi uyiqhudu ntombi ukhuluma. Bafuna nihlangene ngami. No, mina ngikulethe. Chaza ukuthi uyiqhude ngani. Uyiqhude ngani? Mfethu ntombi ungilethela amaqhudu futhi manje la. Mfethu ngichazela. Ntombi musu ukuyenza lento. Yazi mina mhlambe nizongibuyelisa naye. Nangu ntombi. Manje sana sami ishiye into zamaqhudu. I'm not your love. Manje mfethu ntombi mfethu usanda sami kodwa Ungangithandi. Asikathandi nje la. Asizwile ukuzothanda. Sizolungi. Uthuma. Ngibonisa nabantu. Ntombi kusayini bafu ima bafu. Utshelile ngathi musu uyitshela ukuthi konto ozoyenza. Hayi bafuna simasa. Uyakhuluma naye. Hayi bafuna ngimenze lutho. Iyodwa mina into engizile ngayo la ukuzoxolisa nokuthi ngizokutshela ukuthi ngingayibuyisa imali yakho. Ngifuna ukuthi ufuna uthando ngingakutholela intombazane ngiyilobole ngifuna wena. Bafo ngifuna nani Asemthini. Bafisanda sami phela lesi. Sanda sami mina nje osangibonini. Hayi ntombi mina. Ntombi suka nawe kude kanje. Bafo khulumani ningathintani. Lo muntu wamthinta wahlule kummanelisa. So nikeze. Bafuna ukhuluma into wawukephike wena ke. Intombi wakho nje. Wawukephi ngesikhathi senze. Intombi wakho ukuthi wena. Ntombi musu ukubukanisa nami. But now uma nalo muntu wena. Lo mfethu Ntombi sana sami asilungise bese ungakwazi ukusinika isikhathi naye Kancane nje eceleni. Lo muntu. Ungumthazaphi lo muntu? Ngikutshelile ngathi sinethimba elenza show ukuthi intombi is well protected. Kuzani lo muntu phela. Sanda sami singayilungisa lento Ntombi. Uyangazi isikhula Ntombi sana. Uyayihlaza. Ngithi indoda yomzulu. Umzulu kanjani le? Intombazane. Webafuna imbizeleni kanti ukuthi ngingazi uthinta. Ukuthi nizolungisa. Azolungisa amaphutha awenza. Angithi intombi uyasho ukuthi khona amaphutha Sanda sami mina ngisakuthanda. Ukula impela. Ngisakuthanda. No. Ntombi bukela ngishaya. Akangishade. Sanda Uyagula mnqobo. Ngikulisa wena sanda sami. Wena ungikulisayo Ntombi Ntombi. Ntombi wena. Hawu Ntombi. Yaphela umtholo. Sanda sami mina. Nangu umuntu wakho and uyasibona isimo yakusona njengamanje.
Yini ufuna ukuyisho kuyena? Uyagula udinga usizo, udinga counseling, you need a counseling. Sanda sami You truly need a counseling. mina sanda sami shiya babengekho labantu sisakhula sifunde sanda sami Ubuke mina, uyibuke wena manje. impilo isiyashintsha Angeke sisalunga. Isiyashintsha. Ngoba ngeke sisalunga. pho ngibizeleleni ke la Ufuna ukunika i-counseling? angifuni ikhansela wena bafukade ngiyabona ke efesi ngicela ububambe nalo muntu wakho bafo mongibamba Ngilalele. yabona ke bafo phela nginsizwa semakhaya Bafo ngilalele. Isibuke wena, ubuke intombi, ubonani? azini Isibuke wena ubuke intombi, ubonani? ngiyabona ushintshile lungile yazini ntombi qhubeka nale dolobha lakho kuyacaca ayikho into angibizele yona wena bafunga ukuthi ungithole kahle ngajimile kodwa khuzeka qhubeka futhi yazini qhubekani naye futhi angisayingeni indaba yakho angisayingeni indaba yakho Nange kubiza intombi. Ngobi. ngicela ukuhamba Ngobi. ayikho into angibizele yona Ngobi. Cha phela bafuna usikhomba thina kuthina sathi ungamanelisi. ave ukhuluma we yabo nawe ngicela ukuhamba Ngobi. Akuthina sathi ya ungamanelisi. uthini uthi Ngicela ukukusiza. ngicela Ngicela ukukusiza. asiphindele nawe ekhaya Please no, ngicela ukukusiza. Hayi. Ngicela ukukusiza. Ngisize. Lesimo kusona. ufuna ungenzani isho Ngicela ukukuhambisa kuma therapist, ngikhokhela imali or anything engakwenza ukuthi ube right kulesimo kusona. ngifuna yena Uyamthusa. angimthusi weyini una intombi wawungekho sithandana nani ngicela unishiye ngicela ukuhamba Mfethu mina nginayo intombi yami futhi ngisasenayo namanje. ngicela ukuhamba Ngicela bafo ukukusiza. lungile Ngobi ngicela ukukusiza, ngicela ukukusiza. ubeka nale Ngicela kuzo zakho ukukusiza. siza wena Into zakho mfethu. siza wena lapha Awu bafo washiya manje into zakho baba. hayi qhubekani nontombi Awuyifuni gift yakho? kumile kumina Kodwa bafo nazi izinto zakho nje. bethu kumile kumina Lokuyena manje nekhasa lakho uyanela lokuyena manje bafo. Fethu abona angazi ukuthi nilibele ningibambelani manje yabo nje banilibele ningibamba manje ningibukanisa nomhlaba futhi manje angithi nibonile manje untombi phambi kwenu manje into enzeka manje namba uhamba nalabafana bakhe lemfene lesi manje ukuthi lo mfana sengihubhelani-ke akaqhubeke nempilo yakhe intombi kulungile angazi nokuthi ubungibhalelele nje yabo nje angazi nokuthi ubungibhaleleleni lungile sengibonile vele kodwa wena ngibonile ukuthi uyangithanda kancane ngibonile ukuthi usangithanda manje inkinga ile mfene nje wanibonile labantu ade hamba nabo futhi nje yazini ayikho into angibhalele yona ntombi so ngicela nihlukane nami ningibizele izinto eziright ungangibizi ukuthi ufuna ukuzoguqa nento yama present nefoni ngicela ungeke ntombi uqhubeke nekhehla lakho kodwa futhi ngibonile ukuthi usangithanda ungangiyeki umuza kumina uzuwedwa ungasahambi nale nkazi zakho Nkosiyami ngiyabonga cela ningibhalele nibhale nicomment nithi nifuna untombi abuyele kumina anginayo omunye umuntu osifazana ngithandana naye untombi intombi yami ngiyakuthanda cela ningalibeleke ningibamba bafethu ningihambe ngepeace sanda sami lungile bese ningalibele ningibamba nalento sinibele bengihubha nje angiyithandi lento ngihambe ngepeace Ayiye niyibonelile ukuthi episode yethu namhlanje bisiphathelene njengoba sonke siyazi ukuthi umjolo bathi uyanyisa and uyabona izinto eziningi ezenzela kona njengoba namhlanje episode yethu besinayo umnqobi kanjalo nontombi so checka kabanzi ukuthi ngabe impela bafuna kwenzakaleni emjolweni wabo mhlawumbe ku episode elandelayo sobe siphethe wena lola kakhulu ke sibhalele to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com khona uzokwazi ukuthi ke nawe singene sigamanqa emjolweni yakho ngiyobulizwa nje igama leshow lithi silungisa umjolo gama lami ngingudlala Matifana noma kanjani ku episode elandelayo masiphinde sihlangane futhi